Sanibona, phinde nginibingelele nje ngalesi sikhathi. Namhlanje ngalolu suku, ngalomzuzu, ngaleli second, iminithi, i-hour, iviki, inyanga kaJulayi, ngaleli langa eliphumile uNkulunkulu asibusise ngalo, ngalo moya okhona, nangako konke. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esasilondolozile, esasigcinile, esasithandile, esasibekele, esasinakekele, esasenzele konke ngamandla akhe, konke ngobubele bakhe, konke ngomusa wakhe, konke ngakho konke asithandela kona osukwini lanamuhla. Kuhlezi kwenkulu nemangalisayo intokozo ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezinkulu zikababa ohlala ekhaya ezulwini, asithandela ukuthi sizidle nsuku zonke, siziphakele zona emphefumulweni yethu ngoba inyama siyayiphakela, siyayondla, siyayinakekela. That is why ihlezi iyinhle, ihlezi ijabulile, ihlezi futhi inamandla nogqozi ukuthi yenze yonke into esithanda ukuthi siyenze ngosuku. Nemphefumulo yethu-ke uNkulunkulu namhlanje uyasiphakela ukuze nayo ihlezi inogqozo lokuthi isondelane noJehova, ihlezi inogqozo ukuthi ibone uJesu Kristu ngelinye ilanga, ihlezi inogqozo ukuthi yenze intando kaNkulunkulu ngokuthi umphefumulo ukontrole inyama yakho ekuthenini ayihambe kanje, yenze kanje, ikhulume kanje, ingayihambi le ndlela, iqaphele lokhu, yenze lokhu, ingakwenzi lokhu. Umphefumulo wakho if uwondla, ukhula and your spiritual person grows, that's the way, noma ngaleyo ndlela uyakwazi ukuthi ufinyelele ekuthenini lapho khona uba ne-full control of umzimba wakho, because anything that grows eba ngaphezulu iyona ebusayo. Njengoba singabantu sihlukene kathathu, uhlukene ungumoya, uhlukene umphefumulo, uhlukene uyinyama. Whatever oyondlayo eyinakekelayo iyakhula, but umphefumulo wakho uthobela nanoma ikuphi phakathi kwalezi zinto lezi zombili. Mind you, if kukhona okunakekelayo, umphefumulo wakho uhamba lapho bese uyaqhubha lokhu ukucindazela ukuthi hayi asiqhubeke sihambe kanje. If unakela umphefumulo wakho kakhulu, unakela umphefumulo wakho, your spiritual person, umuntu wakho wakwamoya, ngale nkathi ekhula, ingale nkathi eba namandla ukuthi abe ngaphezulu kwenyama, ebese inyama uyayikhomanda, uyitshela ukuthi senza kanje manje, asenzi kanje manje, siphila kanje manje, asiphili kanje. That is why abantu abakhulile kakhulu kwezikamoya bakwazi ukuthi bakhomande izinyama zabo ukuthi lalela wena awuhlebi wena, lalela wena awufebi wena, lalela wena awukwenzi lokhu, lalela wena awuphingi, wena awuntshontshe, wena awuhambi ngale ndlela, wena awubi umuntu ololu hlobo, wena awubi ilo muntu othanda izinto, wena awubi ilo muntu ozenzela umathanda emhlabeni, kodwa uba ngumuntu ngaso sonke isikhathi othobela intando kaNkulunkulu, owenza imiyalo kaNkulunkulu, oyigcina yonke, okhumbula usuku leSabatha, makumele inkonzo wena ngadembesela ngabuyela emuva, makumele ageze, makumele enze ukuthi ikwenze ngampela inyama ikhomandeke. Why? Because umphefumulo wakho is at the top, ulalela, uthobele uJehova. Ngaleyo ndlela, ngale nkathi uthobela uJehova, inyama uyayitshela ngokuyikhumbuza ukuthi lalela, you are just inyama, you are just igumbi, you are just a function ukuthi ngenze umsebenzi waNkulunkulu lapha emhlabeni, because ikona esikuzele singabantu lapha emhlabeni. You are just those hands ukuthi zisebenzele uNkulunkulu, you are just those feet ukuthi zigijimele izindaba zikaNkulunkulu, you are just those eyes ukuthi zifunde izwi kaNkulunkulu, zilibonelele, ziphenqe. You are just that mouth, loyo mlomo loyo ukuthi uhlezi ulungile ukushumayela izindaba ezinkulu zikaNkulunkulu, ukukhuluma iqiniso likaBaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. So singabantu, inyama sihlalela ukuthi siyikhomande ngokuthi sikhule kwezikamoya ngokwazana noNkulunkulu, nangokhola umoya wakhe osisizayo ezintweni zonke, usiqinise, usiqondise, usiqaphelise, bese sihlala ebukhoneni baNkulunkulu ngokwenza intando yakhe, ngokusizwa nguye ezintweni zonke, ngokukhalinywa nguye kukona konke ngaso sonke isikhathi. Yazi uNkulunkulu nje seke wabusisa ngeculo elimnandi, yazi ake angifundisa lona elithi usuke uphelele uma unoJesu, usuke uphelele uma unoJesu, kanti wena ufunani, wena muntu wasemhlabeni,
usuke uphelele uma unoJesu. Singabantu yazi ngiyafisa sike sihambe sifinyelele eqondeni ukuthi siphelele yazi masinoJesu. Yazi ukuthi into ephelele angithi into enjani, into enako konke, into ephelelisiwe, into engashodi ngalutho. Umuntu mayethi ngiphelele, ngiright, nganele, akashodi ngalutho. Mhlasimpe lo muntu ukhuluma ngokuthi empilweni yami nginomsebenzi engudingayo, empilweni yami nginokudla, ngiright, empilweni yami nginezambatho, nganele, empilweni yami nginomndeni, nganele, empilweni yami ngiphila kahle, empilweni yami impilo yami i-healthy, angiguli, anginalutho, uphelele, they are fulfilled. Just like umntwana meye esikoleni ubuza ukuthi phelele izinto zakho, phelele wonke ama-exercise, phelele amapeni, ama-prints, ama-rubber, zonke ama-rule, kuphelele konke, phelele umphako ukhona esikhwameni, yonke ijakhethi ikhona njengoba kubanda, kuphelele konke. Bese ethi ngiphelele, usuke engashodi ngalutho. Thina abantu siyeke silekhe i-understanding yokuthi sisuke siphelele kangakanani uma sinoJesu. Yazi ukuthi uJesu ziningi kakhulu izethembiso ezibekela abantwana bakhe. Wayaleza wathi ngizokunakekela, ngizokondla, ungakhathazeki ngengomuso. Just worry about today wena ukuthi lokhu okhomandwa kona uyakwenza ukugcine yini. Do not worry about tomorrow ukuthi kusasa uzodlani, uzophuzani. I'm the one ongumzali ozokhathazeka ngalokho, wena ungakhathazeki. Futhi mina ngiyazi ukuthi lokho ngizokuletha kanjani, lokho ngizokunika kanjani, lokho ngizokwenza kanjani ukuthi kufinyelele kuwena. Wena just worry about doing the will of uNkulunkulu namhlanje. Sisuke siphelele bantu bakaNkulunkulu masinoJesu. Number 1 sinenhlanhla, number 2 siphelele, number 3 asishodi ngalutho. I want to tell you something. Singabantu lapha emhlabeni izinto esizisikhayo are very simple. Unless if ungumuntu vele othanda izinto zezwe, izinto ethe uKristu, singabi ngabalingisa lelizwe, singabi futhi ngabantu abathanda lelizwe. So if uthanda uKristu noma if uphelelisiwe kuKristu noma kuNkulunkulu, singabantu, as I was saying, I was trying to say ukuthi izinto esizidingayo nezinto ezibalekile, ukudla, ukuphuza, ukwembatha, nothando, nokuphila. Those are the 5 things ezibalulekile ozidingayo ungumuntu. And if unoKristu, you are surely and surely fulfilled ngoba unazo zonke lezi zinto. Into ejabulisa umuntu lapha emhlabeni zike zimbili kwasho kanjalo umholo wami ukuthi ukudla nokuphuza, ukudla nokuphuza. Atheni uKristu? Akasho ukuthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Akasho futhi ukuthi wena nonke nomileyo wozani kimi, wozani nithole amanzi okuphila. Isaiah 55. Amanzi okuphila, ungamanzi uyisinkwa. So izona zinto ezithokozisa umuntu, uthokoziswa ukuthi udla ngithi usuthi, uthokoziswa ukuthi uphuza ngithi bese umzimba wakho uhlezi uhydrated, ukwazi ukuthi umanuve, ukwazi ukuthi ubelula amathambo, yonke into nesikhumba sakho sihlezi siflawless, yonke into yakhe ihambe kahle. Yonke into usuke ufulfilled, usuke wanele uma unalezo zinto zoyi2. And uKristu provides lezo zinto exactly ngendlela ozidinga ngayo, exactly njengoba zinjalo, exactly. Uye uyisinkwa sokuphila, uye ongamanzi okuphila. Athi masuphuzile lo mthombo wamanzi awuphinde wome. Imagine uzophuza amanzi ungaphinde woma, then uphelele, you do not need water anymore. Imagine uzodla leso sinkwa leso, udle usuthe emphefumulweni, because uyasuthisa ukudla izwi kaNkulunkulu, lisuthisa umphefumulo wakho. Then uphelele emphefumulweni, because awuphinde ulambe anymore, awuphinde ulambe futhi, kodwa uba fulfilled ngaso sonke isikhathi, because uthole into obuyidinga, uthole into edinga umzimba wakho, uthole into elangazelelwa nguwe. Lapha emhlabeni kahle kahle sidinga ukudla namanzi kuphela nezindawo zokulala, and then mase usulale usu-right sekuphelelisiwe ngawo. Uyayichaza le ndaba uPaul ukuthi lapha emhlabeni asifikanga nalutho futhi asizohamba nalutho. Wafika uhambaze kunguwena nje nenyama yakho kuphela. And futhi noma usuhamba lapha emhlabeni uzohambaze, uzohamba ungaphethe lutho. Yebo uzohamba mhlawumbe ugqokile lezo zimpahla zakho zobuzigqokile, uzohamba umbethiswe lezo zinto zobumbathiswe zona, uzohamba ufakele lo bhokisi ozobufaka kulona, uzohamba whatever abazokwenza yona, kodwa uzohambaze.
Angeke uze uhambe nayo yonke imali yakhe esebhenki njengamanje. Angeke uze uhambe nazo zonke imoto zakho esegaraji njengamanje. Angeke uze uhambe nazo zonke izindlu zakho ukuthi nginendlu nalapha, nginendlu nalapha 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 nalapha. Angeke uze uhambe nazo zonke, but uzohamba unguwe uqobo, that spirit, that soul engaphakathi, that real you. Wena wedwa uzohamba ubuyele lapho bekade usebenzela khona, uye lapho owabelwe khona, nalapho futhi kufanelekile khona ukuthi uye khona. So singabantu kuzomela sihambe sikhumbuzane, sibuyele ekuthenini siphelele bantu bakaNkulunkulu uma sinoJesu. Kuyikona ukuthi indlela asesifike ngayo lapha emhlabeni saluthekise, sabona izinto ezikhona, nezinto ezithandekayo, nezinto eziwubucwebe, nezinto eziphathekayo, nezinto ezibukeka zizinhle emehlweni ethu, nezinto ezisijabulisayo, entertainment and all these things. Safika sonke sayifuna, safika sonke savuka ubugreed nobuhobholo bokufuna nokulangazelela zonke lezi zinto lezi, kodwa ezingena sidingo egcineni kosuku, because uyazishiya futhi lapha emhlabeni. So usuke uphelele uma unoJesu. Uphelele ngokuthi uyadla usuthe ungaphinde ulambe. Uphelele ngokuthi uyaphuza ungaphinde wome. Uphelele ngokuthi uKristu ukuprovidela yonke into. Yazi singabantu ekuphileni kwethu ngokuhamba nje, ukulala, sivuka, senza zonke izinto. As I was saying ukuthi izinto esizidingayo kuphela ukudla nokuphuza, nokuthi sifudumale, nokuthi sithole uthando. uKristu yena osinikeza uthando la ngempela, uyasithanda, asithande insuku zonke, akuthanda ngothando lungapheli. And as I said ukuthi ziwu5 lezi zinto lezi. Number 1, udinga ukudla ungumuntu. uKristu uthe ungakhathazeki ngengomusa ngithi he's the one who can grant you umsebenzi ukuthi uthole ukudla, udle usuthe nomndeni wakho. Udinga amanzi angithi nayi imithombo yamanzi. Sorry, let's start afresh. Udinga ukudla. Imhlabathi siyakwazi ukuthi sitshale sidle. Umhlabathi siyakwazi ukuthi sithole amathanga, sithole ubhontshisi, sithole ummbila, sithole zonke izinto esizithandayo emhlabathini, sikuthole konke. And then amanzi siyakwazi nayi imfula usidelele yona ubaba ohlala ekhaya ezulwini. Sithole amanzi okusihlambulula, sithole amanzi ukuthi siphuze, sithole amanzi ukuthi sihlambulule izimpahla zethu. Siphinde sihlambuluke spiritual futhi ngawo wona lamanzi lawo. Number 3, sidinga izindawo. uKristu is the provider. uKristu, he's the one who can give you everything oyidingayo ngesikhathi esiyiso esifanelekile. Uma sinxusa kuphela ngokuncenga. Sidinga ini futhi? Sidinga uthando. Alukho lunye uthando likhona lapha emhlabeni ngaphandle lothando lukaJesu. Ngokuba ulithanda izwe kangaka uNkulunkulu wazanikela ngendodana yakhe. That's the only way uNkulunkulu asivezela ngayo uthando. Sivezela uthando ngokuthi siyizoni, sifanele ukufa, sifanele ukulahlwa. Kodwa ngoJesu siyakwazi ukuthi sithethelelwe. ngoJesu siyakwazi ukuthi sihlengwe. ngoJesu siyakwazi ukuthi siqhubeke siphile. ngoJesu siyakwazi ukuthi sibuyele ebukhoneni baNkulunkulu, sikwazi ukuthi siphulukiswe. ngoJesu sifumana uthando olungathengwanga. Uthando laJesu luthengile wena? Never. Ngisho ngathi ufike ebandleni mhlawumbe wanikela ngo10,000, awuluthenganga uthando lukaJesu. Ukuthande wena ungamazanga, ukuthande wena ungamqondanga, ukuthande wena ungakabibikho. Wasithanda uKristu, wasifela uKristu, namanje usasithanda ngoba wenzani yasinxusela. Sidinge ini? Sidinga ukuphila. Mawazana noKristu, you have an assurance yokuphila okuphakade. Mawazana noKristu, unesiqinisekiso sokuthi nempela mina umbuso wezulu ngizowubona. Nempela mina angisafi manje, kepha sengizophila ukuphila okuyinguna phakade. Uma wazana noKristu, uma ukholwa ngeqiniso, uma wenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, so unazo zonke izinto oyidingayo. Ngoba lapha emhlabeni siphilela ukuthi siphile sihlale sitanase. Kodwa sizofa uma singazani noKristu. Kodwa uma sisazana noKristu, siyazi ukuthi noma uBaba ohlala ekhaya ezulwini esebuya ezobhubhisa umhlaba ngosuku lesigayigayi, ngosuku losizi, ngosuku lobumnyama, ngosuku lenhlokomo, ngosuku olwesabekayo lapho ezosusa khona lo sisicongweni, ambuyisele phansi, oziphakamisayo amthobise, adile nesitha, adile nobumnyama, adile nenkohliso, adile nako konke ububi, adile nokufa, adile nosizi, adile nokukhala. Siyazi ukuthi mase noKristu thina angeke sakwazi ukuthi siwele kukona konke lokho. Siyazi ukuthi uma sinoKristu sizothola ukuphila okuphakade. Kuzothi mase kudilana nazo zonke lezo zinto, sifana nabantu abahlele emkhumbini, uzamcolo uma ubhubhisa konke okubi emhlabeni wonke. Umlilo uma ubhubhisa konke, isho njalo incwadi yaPetro 2 lapha chapter 3.
ukuthi umhlaba usuhlalela ukubhujiswa ngumlilo njengamanje, konke kuzokusha kuqothulwe lapha emhlabeni. So masazana noKristu uzothi ebuya elanda ibandla lakhe, lelezosindiswa lihlengwe kumlilo olethwa lapha emhlabeni, ulethwa ubaba uNkulunkulu ezodila elungisa umhlaba, ewulungisela indodana yakhe ngoba usuwonakele kakhulu futhi uNkulunkulu usexhatshazwe walinyazwa kakhulu igama lakhe lapha emhlabeni. So abantu bakaNkulunkulu usuke uphelele umuntu uJesu ngoba unazo zonke lezi zinto. Ekuphileni nje uhamba lapha emhlabeni uyazi ukuthi undlekile, unakekelekile. Ekuphileni lapha emhlabeni uyazi ukuthi unamanzi, unenjabulo, nako konke uphelelisiwe, uphelele. Ekuphileni uzihambela lapha emhlabeni uyazi ukuthi unegumbi, unendawo yokuhlala, ukhuselekile emakhazeni, makubanda ufudumele. Makubusika uyazi ukuthi kunomoya ngaphandle kodwa wena ungaphakathi umbathile. Makwenzeka noma yini lapha ngaphandle uyazi ukuthi wena uvikelekile, ukuthola konke okudingayo. Why? Because uphelele wena ngoba unoJesu. So bantu bakaNkulunkulu kumele sazi, siqonde, sihlezi njalo sazi ukuthi uphelele uma unoJesu, especially unokuphila okuphakade, unokuphila okuphakade. So nempela usuke uphelele uma unoJesu. Nasihloko sethu ngithanda ukuthi sibe naso namhlanje. I was having nje amaphupho ahlukahlukene but which link to one message. Isihloko sithi umona yifa lezinja awukhokheli, uyabulala, phendukani ekoneni. Umona into enkulu bantu bakaNkulunkulu, eke inganakeki, but iqala la esweni lakho. Iqale kancane, iqala unganakile. Iqala ngokubuka ukuthi hawu usibani unokuthi, hawu uzibani wenza kanje, how, why, how. Umona, it's that greed esuka ngaphakathi ekujuleni ebese ilibele ihlebele ukuthi yabona nje benokuthi nje, yabona akakudeserve lokanakho, uyabona nje benokuthi nje wena ungenakho, yazi ukuze ube nakho wena kumele udile naye khona uzokuthola nawe. Yazi nje benokuthi njena, yazi kahle kahle uthwalile, ngixoxele, hamba utshela nabanye, bese kuyaqala ke eyahletshwa ke lo muntu, bese kuyaqala ke manje ukukhuluma izinto ezingafanelekile, bese kuyaqala kuyonwa kakhulu. Ngomona nje uwodwa, ngokuthanda nje into ekungasiyona eyakho. Umona futhi uphinde uhambe to an extent lapho khona ngisho usunikeziwe something but wena ufuna kanjani, ufune more and more, ufuna ungeziwe. Kodwa lobo unikezwe kona bekade vele kukwanele, bekade vele kumele kufanele kuhlalele ukuthi kukwanelise, but wena ngokuthi akukwanelisi, ngomona ongaphakathi kuwe, ngomona oqala esweni, ngomona ofika wagxila kuwena, wahlala kuwe, wagxisheleka, ebese ufuna okungaphezulu ongakudingi, bese ugcina wenza izinto ezingafanelekile ngenxa yalomona. So I had two dreams kahle kahle. Elokuqala ngiphupha nje ngihamba nomunye umngani wami engathi sisifika in this place inabantu nje bazihlalise beyihlalele engathi kuyadayiswa khona lana izitolo and I saw omunye umngani kabhuti wami. So lo mngani kabhuti wami afuna ukungispoila, athi hawu nangu sibani nayi imali, hamba uthenga into efunayo, hamba uthenga into ethandayo, uthandani, uthanda ama chips, uthanda ini. And then umngani wami lo engihamba naye, the one that is beside me, and then abuka ukuthi hawu umnikeza imali nani. And mina in my mind vele le mali anginikeza yona, sithi ngihamba nomngani wami sizoyishare naye, I don't have a problem. Konke anginikeza kona sizokudla naye, konke ngizokuthenga sizokudla naye, konke okwenzakalayo sizokuthola naye because ngihamba naye. But yena in her eyes abuka ukuthi uyanikezwa imali nani mina anginikezwa. Mind you, the friend of ubhuti wami akamazi because she is my friend, ungumngani wami. But whatever umngani kabhuti wami akwenza kumina, mina I will do exactly to her. So angiphe imali kanjalo umngani kabhuti wami athi angikhethe, and then mina ngivele ngithi nayi imali mngani wami, khetha ama-chips owathandayo because that place ababehleli kuyona yayisitolo inalonke nje uhlobo lama-chips. And then I was like, khetha ke noma iluphi uhlobo lama-chips awathandayo. And unfortunately afune yena ama-chips are more expensive kunale mali esinikezwe yona already.
and ngaleso sikhathi the money is not enough ukuthi isithengele soba u2 ama-chips amakhulu. You know, in a situation lapho khona mhlawumbe let's say ama-chips a5 rand and ninikezwe 9 rand. Mhlawumbe afuna ama-chips a5 rand and I'm like, ufuna ama-chips a5 rand, mina ngithola ama-chips amalini, you know, in a situation like that. And yena still ufuna wona. And I'm like, ngeke aze anele because le mali esinayo njengamanje ayaneli ama-chips a5 rand ukuthi siwathole sobabili. Otherwise if kunganjalo shuthi azothola oyedwa omunye athole olunye uhlobo lama-chips, which is not something engithanda ukuthi yenzeke because ngithanda ukuthi sidle into eyodwa esithandayo soba u2. Kodwa yena she wanted that. And ayikho into ebengayenza, and she frowned at that time because we couldn't get lolu hlobo noma lento akayifunayo. Imagine being in a situation lapho khona you are not the one onikeziwe imali. You are not the one onikeziwe igunya lokuthi uthole something. You are not the one onikeziwe an opportunity yokuthi uthole lento oyithandayo, lento efunayo, lento eyilangazelelayo. But inikeze umuntu who is beside you, inikeze umuntu oseceleni kwakho, inikeze omunye umuntu. And lo munye umuntu yena ufuna ukukunikeza okufuna noma okuningi kakhulu okuzonanela nobabili, okuzonungela nobabili. But wena ngenxa ye-greed yokuthi mina I want that kind of thing, ngifuna lokhuyana, ukuqala nje vele why kunikeze wena, ukuqala nje vele why kukanje nakanje, loyo mona loyo causes trouble, udala izinkinga. Imagine she's not the one who was given the money, but she's the one who wants more ngale mali. Isho ukuthini lento leyo? Isho ukuthi if kuya ngaye ngabe le mali ungiphuca yonke azithengele yena into akayithandayo, where okuyilapho kungena khona umona ekuthenini abantu they can do anything and everything ukuze umona wabo ube fulfilled, umona wabo ugcwaliseke khona bezokwazi ukuthi bajabule ngendlela yabo. Manje baze benze izinto ezingenasidingo, baze benze izinto ezinkulu ngeke wazi wazicabanga. Angiphathi when especially when it comes to ubuthakathi nomona, we would see stories and nezinto eziningi thola ukuthi athi umuntu why loyana isoka lakhe limenzela u1 no2 no3, why kenze ukuthi baze bathakathane aze ambulale. They can go to an extent ukuthi umuntu abulale unkosikazi wakhe noma abulale umngani wakhe noma abulale whoever oseduzane naye ngenxa ukuthi unomona ukuthi yena unako konke, unomona ukuthi yena unazo zonke izinto azidingayo nezinto azithandayo. And one thing I've realized kakhulu ngalento yomona, usukuthanda izinto zabantu yazi. That is why by the start of this talk ngiye ngamention ukuthi la emhlabeni asizanga nalutho, siyohamba sihambaze ngendlela esafika ngayo. So usizani umona ulangazelele izinto vele ongasizona ezakho, ulangazelela izinto vele ezingeke zakusiza ngalutho, ulangazelela izinto vele oyozishiya lapha emhlabeni ngenxa yomona. Unomona ufuna imali, lokhu hlobo lemali, you are so greedy, you go to an extent of even killing izingane zomzala wakho, unikela ngazo nga1 unikela ngomndeni wakho nga1 because you are so greedy. Wena unomona, unomhobholo wena, you have jealousy. Yonke into uyifunela wena, yonke into engazuthi ingagombeleka kuwena ugombela kwesakhe, yonke into engazuthi ingeza kuwena isondele kuwena ngaso sonke isikhathi. Unomona usiza ngani? Uyifa lezinja. Sonke siyazazi izinja ukuthi zinjani. Ungayiphakela manje idle, phinde uyiphakele futhi idle, phinde uyiphakele futhi idle, xapha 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 xapha, ngobani? Inomona. But baNkulunkulu, it's time we come to an understanding ukuthi zonke lezi zinto azisize ngalutho because umona at the end of the day ukwisela esonweni. Umona at the end of the day uyakulahlekisa. Umona at the end of the day uyakulimaza ngoba ukwenza ulangazelele ufune izinto
ekungazona ezakho. Ufuna izinto zabangani bakho, izinto zomndeni wakho because umndeni wakho unokuthi, ufuna izinto zomakhelwane bakho because umakhelwane unokuthi, ufuna izinto. It's not yours. We need to come to a point of understanding ukuthi into mangasiyona eyakho akusiyona eyakho. Try and find a point lapho khona uzowaneliseka njengomuntu ukuthi ya nginalokhu, ngidinga lokhu nalokhu, angikudingi lokhu nalokhu. Ngaleyo ndlela uzohlezi uphila impilo enokuthula, uzohlezi uphila impilo enothando, uzohlezi uphila impilo enokuthobeka, uzohlezi uphila impilo enenjabulo ngaso sonke isikhathi. But I promise you, if usanomona, you will never be happy lapha emhlabeni. Awusoze wajabula. Ngoba uzohlezi ufuna. And mungafumani kwenzakalani? Uzofuna ngenkani, uzofuna ngendluzula ngendlela engekho right. So, as I was saying ukuthi in this dream, lo mngani lo ngihamba naye efuna ongaphezulu kunalokho engamnikeza kona. But ayikho into esingayenza ngalokho because I am given something. Nami angicelanga ukuthi the friend of my brother anginikeze that kind of spoiled. And it's not about that fault, it's not about me and that friend, but it's about underlining the point and the spirit of jealousy, the spirit of greed inside her. Esesimbusa in that dream uNkulunkulu engibonisa lesibonakaliso naloyamyalezo. It's that spirit of that greed. Esimenza banelukuluka buku ukuthi yes. Another dream ngibona it's actually almost the same dream because it's the same person sihamba naye. Njengamanje sesihamba sesitolo ke. Ephaketheni I had 60 rand in this dream. Ngicabanga ukuthi yazi ngifuna ufish, ngifuna ama-fried and ufishi u27 rand. And ama-fried awu15 rand. Mind you, ngithanda no avocado. And ngibona nombila, ngibona no banana. And now masesifika lapha esitolo, naye she had money in her pocket. Benemali wathenga yena ama-chips, ama-nicknames. And zathi sifika nje esitolo, quickly wathenga. Ngokushesha wathenga. Lapho mina ngisabuka, ngisa-analyze, ngisabuka imali, sabuka izinto engithandayo, sabuka uku-afforda, ngisabuka engidingayo, sabuka engakwazi ukukuthola, ngisabuka engakwazi ukuthi ngakutholi, ngisabuka zonke lezo zinto. And she had money, wathenga ama-chips yena quickly, wathenga ama-chips amakhulu, and umdayisi waze wagibela efuna ama-chips akhe because she wanted that, mase efuna leyo nto ufuna yona. And ngambuza ukuthi uzosutha yini ngalama chips wathenga. You know those chips amakhulu abizayo like Simba chips, Lay's nani wathenga wona, and those chips are very expensive. Mozo wathenga emakhaya because isitolo esisemakhaya lesi angcono if you're gonna buy them esitolo in town or in mall or nani. But if uzothenga lapha emakhaya, obviously bafuna i-profit, so it gets more expensive. Now athenge lawo ma-chips and I'm like uzosusa yini ngaleyo ma-chips lawo usuwathenge kangaka because la emakhaya awu 25 rand, 27 rand, 30 rand kuya le. And ngibuza uzosusa ngaleyo ma-chips kuphela because ngiyazi mina ukuthi ngifuna ukuthenga into ezongisuthisa manje ngifuna ini ufishi nama-chips and leyo nto leyo iyasuthisa. And ngase ngithi kuye ngikuthengele yini igwinya, wathi yebo. And ngakhipha nje u3 rand. I took 3 rands from my pockets and kwathiwa igwinya liwu7 rand. Then ngathi ngisabala ngibheka ukuthi kuzonela yini okwami. And then there came another guy beside us who offered ukumthengela igwinya. Wakhipha nje uhlweza oluningi ethi uyasithengela yonke into esifunayo. And I said, lo 10 rand oseceleni asithengeni ngawo ama-fried. Wena uzobe usuwafaka egwinyeni wavele wavuma kancane wangibuka kabi because yena in her mind she was like, this guy, because simazi soba u2, she's supposed to give her
imali yedwa because the other guy unikeze mina, so lo kumele anikeze yena. Unfortunately lo guy imali ayilethayo uhlweza usinikeza soba u2. And still in my mind mina ngisanokuthi asihlanganiseni, asibumbaneni, asenzeni kanje, asithengeni kanje, khona yonke into izoba right, sidleni, si-enjoye nawe. So sengithi lo 10 rand lo asithatheni sithenga ama-fried, uthenge igwinya because ufuna lona nana, and then ngithi asithengeni ama-fried, wena uzobe usuwafaka egwinyeni wavele wavuma kancane ngibuka kabi. And I couldn't understand why she produced such attitude and reaction. Bengazuthi nginesidina, ngazuthi ngiyamcontrola ngemali engayona ngisho eyami in the first place. You know, there are situations whereby uNkulunkulu ezothatha akubeke emqondo nomuntu so that you can understand and read it thoroughly and through ukuthi umuntu ufila kanjani, umuntu ucabanga kanjani. You know, kunama situations lapho khona ungakwazi ukuplota and see ukuthi you know manje ngisafunekile la. Yabo manje hayi lo muntu lo uyanginyanya. Yabo manje lo muntu lo akasangidingi la sekumele sekuyisikhathi sokuthi ngihambe. Yabo manje lo muntu ucabanga ukuthi yabo manje you know there are situations akanjalo whereby uNkulunkulu can take a moment of analyzing ukwazi ukuthi uplot uzibone zonke lezo zinto. And at that time I realized ukuthi she had that kind of mindset ukuthi lo ufuna ukungicontrola ngemali yami, lo ufuna ukungicontrola ngemali engasiyona yakhe, why yena elebele esho. Kanti mina I'm just trying ukuthi adle asuthe, sidle sisuthe sobabili, sithole zonke izinto esizidingayo because she had money, I had money, and we are given more. So lesinikwe yona more ayisisize kuloku esishoda ngakho because obviously sengivele sengikhiphile imali ukuthi athenge igwinya, and le mali esinikezwa yona sithengeni ama-fried uzowafaka igwinyeni and then mina ngiwedle no-fish. And now ngithe ngisabeke imali carelessly. You know, in these stores la kuzoba khona netafula ngazithi nje itafula elikhulu and then umdayisi engale. Ngisabeke imali, there came another guy ongazuthi ufuna ukuyintshontsha imali. Ngibekile nje ngisabhizi ngisacabanga, sisathenga, sisabanga, sakhuluma, kusenzeka zonke lezi zinto. And efuna ukuyintshontsha lo bhuti imali bangiqaphelisa, and the umdayisi was like buka imali yakho lapha. And wasuka immediately yambuyela ingqondo lo guy, ngambona esenginikeza u1 rand abe uthathile. And I said to myself, awu siyabonga umoya kaNkulunkulu ube naye wabuyela umqondo nokuhlakanipha. I said to myself ngaphakathi ukuthi awu siyabonga uNkulunkulu wamsiza wakwazi ukuthi abuyele umqondo. So umona kubantu nokungazicabangeli kwandile kakhulu bantu bakaNkulunkulu, kepha akusizi because ugcina usukwenzisa izinto number 1 ezingabalulekile. Yazi ukuthi abantu indlela abanga-understanding ukuthi there are most important things ongazenza lapha emhlabeni. Ziningi kangakanani izinto ezibalekile. Ungaziqalela mhlawumbe ibhizinisi elizokustressa, ungaziqalela mhlawumbe ukuthunga uzihlalele uzirelaxele emzini wakho, ungaziqalela mhlawumbe insimi ingadi ozoyinakekela uzitshalele ustress ukuthi udinga amanzi, ungenza noma yini ebalekile. Ngesikhathi sakho uzenzele wena, wenzele umndeni wakho, wenzele whoever. But abantu they are so busy nezinto ezingabalekile ngenxa yomona. They are so busy nemithi bagijima balangazelela yiphi inyanga engangisiza ubani izinto ezingabalekile ayinasidingo yonke lento because loyo mona loyo vele uzothi usuyitholile lento and then what? Cause easy come easy go. Kuningi hlezi sikubona in situations, kuningi hlezi sikubona in movies, hlezi sikubona kwenzeka kubantu abe nomona umuntu aze afuna ukuthi umuntu amdlise khona ezoshiya othandiwe wakhe. Mase usumdlisile mase sewuphakazile leyo muntu kwenzakaleni, ngeke abuyele emuva, angeke adile nawe, angeke akuzonda umngane wakho mase kutholakala iqiniso. Isiza ngani ke lento le at the end of the day? Umona awusizi ngalutho, ugcina wenza izinto ezingabalekile ezikumoshela isikhathi. Bantu baNkulunkulu, I will always specify this thing. Indaba ehlanganisayo mina nawe, indaba yomphefumulo wakho, ukuthi lesi sikhathi isikhathi sokusebenzela umphefumulo wakho, lesi sikhathi isikhathi sokuzihlenga, isikhathi sokuzisindisa, isikhathi sokufunda izwi, isikhathi sokukhuleka, isikhathi sokuzila, isikhathi sokwenza intando kaNkulunkulu,
isikhathi sokuzihlenga empilweni yakho so that uzokwazi ukuthi uziqonde wena ukuthi ungubani, ngoba mawafica ukufa usalapho ukhona ungazani noJesu ngeke uzukuthola ukuphila okuphakade because ngale kwethuna akukho ukuphenduka. So isikhathi njengamanje isikhathi sokuthi sibe serious ngempilo, senze izinto ezibalekile ezizoba usizo kuthina. So wena uzoba busy nezinto ezingabalekile ngenxa yomona, uzoba busy ngezinto ezingabalekile ngenxa yobugreedy, ngenxa yokufuna zonke izinto uzifunela kuwena, uzigombelela wena, ngeke uze kusize ngalutho, I promise you. Number 2, ulimaza wena umona. Ulimaza wena. Uhlezi manje ucabanga, ngingenze njani? Uzothi uyofuna umuthi enyangeni, uthi ithi inyanga u800. Uzoyithatha le mali. Okay, let's say usiyawukhipha ke lo 800. Qale phansi ke manje futhi lo muthi lo unama terms and conditions. Tshela kahle ukuthi uzothatha lento uhambe uyigqibela kulela gceke. Wenze sure ukuthi ayisuki kulela gceke. Hayi ke bafike ke abantu abakhulu ababathandazi. Bafike bathi kunebhodlela eligqitshiwe lapha. Kunebhodlela eligqitshiwe esangweni. Kunebhodlela elenza ukuthi la ekhaya ningathandani. Kunebhodlela elenza ukuthi la ekhaya nixabane. Kunebhodlela mase likhishwe le bhodlela batshelwe kahle ukuthi yabona kunama consequences ukuthi le bhodlela mele akhishwa. Wena impilo yakho ayisoze yalunga, wena impilo yakho mhlawumbe uzoba uhlanya, mhlawumbe futhi uzofa. Kunama consequences. So wena uzokhetha ukuthi wenze lokho uzucina ulimala ngenxa yomona, ngenxa yokuthanda izinto, ngenxa yokuthanda imali. Nakona ukuthanda imali it's still part of umona. Cause ngaso sonke isikhathi abantu abathanda imali athi noma enokudla, athi nezimbatho, ena yonke into kodwa ayifuni imali still. Imali abantu baNkulunkulu kahle kahle kumele ngabe sisebenzela uma ushoda nga something kuphela. Yabona kube kuya ngami ngabe umuntu usebenza masebona ukuthi okay ukudla sekuyaphela, asebenza athenga ukudla bese yaqhubeka relax noma aqhubeke enze enye into engabe usizo kuyena. That is why uNkulunkulu kwayindalo yakhe esidala thina abantu wasidalela ukuthi sisebenzele ukuthi sitshale, ngoba utshalela ukuthi udle okuyinto oyidingayo. But because njengamanje the only way we can survive it is through yona le mpahla le ya Kesara. It's okay. Asisebenzeleni, usebenzele kodwa ukuthi uthole izidingo zakho. Ungayisebenzeli ukuthi ulandele yona, uthande yona ngaphezulu kwempilo yakho ukuthi ungabiseyenza intando kaNkulunkulu ngenxa yomsebenzi. Ungabisaya enkonzweni ngenxa yomsebenzi. Ungabisaya enkonzweni ngenxa yebhizinisi. Hayi ngidinga ukwenza 1 2 3. Ungabisafunda izwi lakho ngenxa ukuthi you are busy wena. Ngaso sonke isikhathi ubuye emsebenzini you are so tired, awusatholi isikhathi sikaNkulunkulu. It's important ukuthi sizazi lezi zinto. It's important ukuthi siziqonde lezi zinto. It's important ukuthi sihlale sisebukhoneni baNkulunkulu ngaleyo ndlela khona sizokwazi ukuthi sihlale njalo sinokuthula. So umona ohlezi uyifa lezi zinto. Singafuna ngaphezulu abantu baNkulunkulu. Singahlezi silangazelela because iyona into ezosilimaza leyo singabantu. Iyona into ezosithwalisa kanzima leyo singabantu. Iyona into ezosenza silahleke endleleni. Iyona into ezosenza singakwazi ukulinda uNkulunkulu asinikeze konke athanda ukusiprovidela kona ngesikhathi esilungile, ngesikhathi esifanele, ngesikhathi esiyiso. Asisakwazi ukulinda manje. Asisakwazi ukuyisiza manje. Asisakwazi ukuthi cause ngale nkathi unomona uhlezi ubheka ukuthi uzibani unani, wenza njani. Uhlezi ubusy nje manje. Even yazi when it comes to izinto zalapha emhlabeni I've seen indlela esitha esiplothe ngayo. You know, when it comes to izinto zalapha emhlabeni you eventually forget about wena. Uyazikhohlwa completely wena. Yabo masonaka izinto unaka ukuthi ugqokeni, unaka ukuthi unani, usebenza phi. You forget about yourself. Uyazikhohlwa wena. Kunalokho uyazigxeka wena. Bona abanye abantu bengcono kunawe. Bona abanye abantu benemizi engcono kunekhaya lakho. Kodwa unegumbi, kodwa unawo konke, kodwa unokudla efrijini. Kodwa unowardrobe, unezimpahla. Noma ungenawo wardrobe, the fact that unezimpahla. Ngisho kuthiwa uzilingisa whatever. But the fact that unako khona abangenako abakudingayo. So ngale nkathi ufuna usika more ngalo mona wakho, you forget ngawe.
uhlezi unake kwabanye, uhlezi unake izinto ezingaphandle, uhlezi unake ukuthi kwenzakalani, uhlezi unake okungasizi ngalutho, okungenasidingo. And as I was saying, umona uhlezi ubheka ukuthi ubani unani, wenzani, futhi uzophelela kuphi. And in as much as uzicabangela wena, ugcina uzicabangela ngokubhedayo, okungenasidingo futhi, okungeze kwakusiza ngalutho. Because umuntu onomona, yazi engagcina izingubo eziningi. I've seen with many people with great ningaga izingubo ku-wardrobe, inqwaba zize zimshiye, iguge into lokuthi nje ngegugu nje lokuthi nginako, ngegugu nje lokuthi mina u-wardrobe wami ugcwele, ngegugu nje lokuthi ifridge lami igcwele, kodwa lokho kudla kuzogcina kubolile ekugcineni kosuku. Akubona umuntu ukuthi hayibo yazi kuyabola lo kudla, why ungakhiphi unikeze omunye umuntu? Uzoze ukulahle. Izingubo zizegcina sezikhutha, zidliwa amagundane, kwenzeka whatever. Ngegugu lokuthi mina u-wardrobe wami ugcwele, ngegugu lokuthi nginazo, ngegugu lokuthi ukugodla izinto ngaso sonke isikhathi akusizi ngalutho bantu baNkulunkulu. And one thing uNkulunkulu wayicacisa kakhulu when I was writing this message ukuthi abantu abanomona abahlakaniphanga. They are not smart. Nhlobo nakancane. Like they cannot differentiate between what is necessary and what is not. Ngoba they spend most of their time bebheke abanye abantu. So abasakwazi ukuhlukanisa ukuthi yazi lento ibalekele mina, ibalekele empilweni yami, ibalekele ukusiza mina. Abasakwazi ukuhlukanisa. Yonke into nje isiyinto nje. Konke kwenzakalayo nje sekuyenzeka. Abasakwazi ukuhlukanisa isikhathi ukuthi lesi sikhathi kumele ngabe ngisebenzisela mina. Kumele ngabe sisebenzisela ukuzisiza mina, ukuzakha mina. Which is the character of isitha. Isitha sihlakaniphanga, sihlezi sihlalela ukuthi sigade ukuthi abantu benzani, amakholwa enzani, kukuthi nokuthi. Kahle futhi ube isitha sihlalela ukuthi sizibuza ukuthi yazi ngingenza njani ukuze uNkulunkulu angixolele khona nami ngizophila. But asinendaba nalokho, asihlakaniphanga nezi. Njengomuntu onomona ke, akakwazi ukwehlukanisa ukuthi yazi kahle if I could just let loose of my heart, ngingarealize ukuthi yazi kahle lesikhathi ngisimosha nje ngilwe ngibopha inhliziyo yami, because uma unomona yabopheka inhliziyo yakho, yabopheka ithi mfindo inise tight ngomona nje uwodwa. Ube nomona ngemali uyohlala nayo, vele izosebenza at the end of the day. Igugu lokuthi njani khona esikhwameni, igugu lokuthi uyayibona ikhona. So what? Because eventually kumele isebenze. Eventually kumele kube khona la isiza khona. Eventually kumele kube khona umuntu, kumele kube khona la ilekelela khona. So usiza ngani loyo mona loyo? Kusiza ngani konke lokho? And as I was saying ukuthi abantu abanomona bahlezi bebheke abanye abantu balwelwe ukuthi babe ngcono kunabo kunokuzibheka bona ukuthi yini abayidingayo nabangayidingi. I remember nje in a preaching this last Sabbath ukuthi abantu bazospend isikhathi esiningi kakhulu ekuthenini alibelefuna esika izinto ezisika aze akhohle ukuthi yini ayidingayo. Elibelelela ukuthi ngibe ngcono nomunye umuntu, ngibe ngcono kunaye, ngibe ngcono. Kanti lo muntu olela ukuthi ube ngcono naye, yena ubudgetile, uyazi ukuthi mhlawumbe leli teku leli uzolikhokhela kancane. Akhokhela kancane. Wena ngenxa yomona uzogijima kumashonisa. Uyofuna imali ukuthi uthole more. Uyofuna imali ukuthi uthole ngaphezulu. Ufuna ukukhompyutha nomuntu osebenzayo, yena usethengile labo sofa laba bahle baka Leather Gallery. And then nawe ungasebenzi uzobafuna labo sofa, uzogijima wenze njani wena? Uyofuna i-loan khona uzobonakala nawe ukuthi nami nginabo labo sofa, nami nginabo khona, because ukukhompyutha nomuntu
that is why abantu abanomona bengahlakaniphanga abaqondi lutho. And there is a third dream, kahle, which I had ngomhla 13 June 2024. All these dreams bekayenzeka ngoJuni. And the other ones, yes, okay, enzeka ngoJuni. Sorry, the other two May and this one June. So now ngiphupha I'm buying for my siblings bathengela ukudla. Mind you, people of God, if uNkulunkulu eletha umyalezo, if kuletha isifundo thizeni, kusuke kungekho ngalabo bantu, unless if the Lord specifies ukuthi njengoba uphuphe your cousin, the message is straight to your cousin. If uphuphe your uncle, the message is straight to your uncle. But uyakwazi ukuthi uphuphe abantu, thola ukuthi it's not about them, but it's about the message behind. Bona they are just bodies ukuze kudlale le movie, because it's just like a movie. So ngiphupha ngithengela my siblings ukudla okuningi kakhulu because babezohamba nesikole. So they needed, obviously makhanda nesikole kwenziwa kudingakalani, kudingeka umphako. Now I overbought izinto because I'm a kind of person othanda ukuthi izinto at least into isale kunokuthi into ishort, you know. Overbuy something like kufana noma uzophakela umuntu, ngithanda ukuthi mphakele ukudla okuningi ngancamela akushiye kunokuthi alambe, ngoba abantu abaningi bayake basabe ukuthi angisuthanga. So especially when it comes to a visitor, phakela nje ukudla okuningi kakhulu, adle asuthe, ebese ke ngamela akushiye makuthi sisakhe ujwayele ukuthi adle into engaka. And isikhathi esiningi I realized ukuthi umuntu uyaqeda ngempela, so you will never know. And nokudla sekudliwa manje akusasuthisi, so kusuke ku-necessary ngaleso sikhathi. And they needed umphako. Now I overbought izinto because there are just two of them. Ngathenga kakhulu. And number one, I bought two full chickens. Cabanga inkukhu iyodwa iphelele, ngathenga eziwu-2. Number 2, ngathenga izinkwa eziphelele eziwu-2. Number 3, ngathenga ama-cold drink awu-2 aphelele futhi. Ngathenga nama-full chips, ama-chips awu-2. Everything ngithenga nga-2. So umuntu unenkukhu yakhe, une-drink yakhe, unesinkwa sakhe, unama-chips akhe. Same time, I'm busy cooking noodles. Ngiphekela ama-noodles. Phinde futhi ngathi ngathenga i-box yama-fruits. There are oranges, banana, apple, kuhlukahlukene. Nakho futhi sengipheka ne-asoma, ngipheka imifino. Is it spinach or imifino yezintanga? I'm not sure which kind, but sengipheka imifino. And the food was a lot, bekuningi kakhulu. And mase ngirealize ukuthi ngeke, this food is too much. Labantu, there's just 2 of them. Number 1, inkukhu iyodwa, mina ngabe ihlukaniswa phakathi, bahambe no-half bebabili. But umuntu unenkukhu yakhe. And I was like, lokudla ngazi ukuthi kuningi kakhulu. And I even called one of my friends and I was like, come, sicela ukuthi ungibukise lana. Engazi ukuthi kuningi kakhulu lokudla, yazi mngani. Ngambalela, ngamtshengisa, ngamtshela ukuthi kubuka andinayo, wababaza, wathi no, kuningi kakhulu. And I was like, because bekunomntwana nomunye obehamba in this trip obengenawo umphako, I was like, no, kuningi kakhulu lokudla. Mind you, bese ngikuthengile sekubekiwe sekushoda ukuthi nje kuhanjwe. And makufika lo mntwana, they had already had an excitement ukuthi sino-1 ukuthi sizodla ukuthi nokuthi. And now mase sekufika this other child, sekithi mina akulande lokudla khona sokwazi ukuthi kuhlukaniswe kahle, naye akwazi ukuthi akuthole, angahambi ku school trip ehambaze. And because lengane ibingenalutho. And not only did one of my siblings apply the devil but uNkulunkulu made me see her esesendleleni, because ngathi akahambe ayokulanda efrijini. Made me see her ethi esesendleleni ehamba, you know, if uthuma ingane sihamba endleleni isikude eqhamama, but I could see and read and hear yonke into eshoyo. And athi yena njengeka azayenze leyo nto aphe abanye abantu ukudla kwakhe, cause kuthengelwe yena and akahlangani nabanye abantu, akahlangani nokuthi abantu abanako, cause it's none of her business. Mind you, akazithengelanga lokudla lokhu futhi kuningi, lokudla futhi akakudingi, but engqondweni yakhe
usenokuthi ngoba okwami nje, ngoba kuthengelwe mina nje, mina ngihlangana naphi nokusibani mina nganakho, yena vele yindaba enginakho, yena singenaphi lapho nalapho. And uyahamba endleleni and I'm busy reading ingqondo yakhe. uNkulunkulu made me understand ukuthi ucabanga u1 no2 no3 okuyinto engekho right, okuyinto engalungile ecabanga umntwana ngaleso sikhathi. And I'm thinking number 1, uzokwenzani ukudla okungaka? Into ebalekile yena ukuthi igugu nje lokuthi uyochomela abangani bakho ukuthi look ngiphethe futhi chicken, bangani bami buka nginokudla okungakanani. Abese phinde yakubuka futhi because njalo ungumuntu ongadli nakakhulu. Kusizani ngoba the purpose of ukudla ukuthi kudliwe at the end of the day. The purpose of ukuthenga kwakho bekuthengela ukuthi kuyobasiza kule school trip. So ufuna ukuyochoma ngakho lapha ya? Because nalapha yavele ngeke zabaphe. Ungazi ukuthi mhlasimba hayi mhlawumbe ufuna ukusevela abangani bakhe aphe bona bodwa akafuna ukupha lo. No. Angeke zabaphe kwayisabona. But ufuna ukubabonisa kuphela ukuthi nginakho, nginani, bukani mina ukuthi nokuthi. Which is something that is very ridiculous when it comes to umona. It's all about ukuchoma. Yazi kahle kahle, it's all about ukuchoma. It's all about showing off. It's all about showing people ukuthi look nginemali engakanani. Look kukuthi nokuthi. And njengamanje sesiphila esikhathini sokuchomelana. Siphila esikhathini lapho khona abantu behlalela ukuthi bapost ukuthi money in Capitec plus what. Isikhathi sokuchomelana ukuthi look islip 6,000 ilokhu njani ijacket engigqokile. Isikhathi sokuposta yonke into ukuthi buka njobe sihlele spare ibill ibe uba 1.5 sibabili kuphela. Siphila kuleso sikhathi njengamanje abantu baNkulunkulu. And that greed ezosenza siloku sifuna silangazelela zonke lezi zinto akusizi ngalutho. Because uzifunela ukuthi uchome ngazo ukuthi wena ungcono ukuthi unakho omunye akanakho, and then what? The problem is zonke lezi zinto they are wasting time at the end of the day. If ungazani noKristu, I promise you bantu baNkulunkulu, if ungazani noKristu, yonke into oyenzayo lapha emhlabeni uzimoshela isikhathi. Yonke into oyenzayo lapha emhlabeni iyize lezi. Yonke into oyilangazelelayo angeze yakusiza ngalutho. So singabantu umono uyohlezi uyifa lezinja. Siyohlezi sifuna, siyohlezi sisika, and all these things are very addictive. Yabo, because lento le ispirit umoya thizeni. If you allow it ukuthi uthathe indawo kuwena, usheshe ube nomona usamncane, usheshe ube nomona osana 10 years, usheshe ube nomona osana 15 years, uyancishana wena. Ekhaya kini makufika abangani bakho awubanikezi ngisho amanzi lawa. Uyancishana wena mangabe uthengile ngebreak awuphi abangani bakho uthola ukuthi uthengile ogqwe aba u50. Ufuna ukubadla bodwa, ufuna ukubonakala ukuthi ubaphethe phela wena. Unomona wena uzophatha umphaka esikoleni, ufuna kubonakala ukuthi uphethe uzole utshathile ngesandla sakho. Ngeke uzobapha abanye abantu. Ngeke uzowabela abanye abantu. Ngeke ubachathazele, ubathelele, ubaphe. Unomona ufuna kubonakala ukuthi you have it. You have this thing. Ayisizi ngalutho. It's all just in attention. Oyithathe wena wayifaka in this thing. Engasizi ngalutho but ekwenza ukuthi uziqhelanise nabanye, uzibone wena ungconywana. Kodwa I promise you awukho ngcono ngalutho uma ungenayo uJesu. It's all about uJesu mina indaba esihlangene ngayo, it's all about uJesu. So lento yamona nokuba ukombela uhambe ube nenkinga to understand ukuthi awube usacabanga lutho olusile. Lento it's like your mind it's locked somewhere. Ngathi ingqondo yakho isuke ibophekile somehow ekuthenini ukhumbule ukuthi nawe usiziwe. Uyakhohlwa lokho ukuthi usiziwe nawe. Just like the child, that sister of mine, ukhohliwe ukuthi uthengelwe usisi wakhe konke lokudla. Mase kumele aphe abanye abantu akasakwazi ukwenza lokho. Kwayena usiziwe bengeza kuthole. Kwayena usiziwe, that friend of mine in that dream, ukuthi ngithi asithathe le mali sihlukaniselane sithenge ama chips sobabili. Kwayena ukhohliwe ukuthi kwayena usiziwe because le mali bengayithatha ngithi nikeziwe mina. Ngithi awuhlangani wena nayo. Kwayena usiziwe. In the second dream kwayena uyasizwa esecatshangela ukuthi
Izosisuthisa yini lento esuyithengile? Okay, it's okay, suyithengile-ke. Because abantu abanomona bacabanga izinto ezibhedayo ngaso sonke isikhathi. Ucabanga ama-chips amakhulu, engabe ucabanga into ezomsuthisa imsize ngemali anayo. Okay, eseyithengile-ke lokho ongeze kwamsiza ngalutho. Phinde futhi uyasiza ukuthi athole enye imali ezomthengela into ezomsuthisa. Kodwa still usanogreed nomona akafuni still. Lento ikwenza ube neqinile inhliziyo le. Neqinile ingqondo le. Neqinile inkani le. Kusiza ngani? Because awunalutho umuntu wasemhlabeni. Awunalutho. Futhi ugcina uyisula ngampela ngoba awukhuli ngokomqondo. Awukhuli ngokuhlakanipha nangokwenza kahle. Kuphela ugcina ngokuthi uzicabangele wena. And lo moya osuke ukubusa ngaleso sikhathi usuke udlala ngawe nje. Wenzela ukuthi ungakugcini okukaNkulunkulu. Ngoba esikaMdali wezinomhlaba isandla esihle esimnene esiphayo. Sho njalo izwi kaNkulunkulu sibusisiwe isandla esiphayo nesamukelayo. And mona awuphi. But uhlalela ukwamukela ngaso sonke isikhathi. Uhlalela ukureceive, uhlalela ukufuna, uhlalela ukuthi konke kube ngokwakho. Isandla esimnene esimphayo esikwazi ukusiza, esikwazi ukudela, sidelele nomunye umuntu. Udele bukade ufuna ukuthi uthose amaqanda awu2. Uwadle nesinkwa kodwa ngoba uyabona ukuthi okay, sekuvele kwabuya ingane esikoleni. Elilodwa ngilithathe ngilinikeze uthosele ingane nikeze mina. Bengifuna ukwenza kanje, okay, ngoba sekuze kwenzeka kanje sekufika isivakashi okodwa ngithathe nginike kona. Ngokumakhelwane useze washo ukuthi ulambile, angithathe lamazambane ngoba besinamazambane awu6, angithatha awu3 ngimnikeze adle naye, nathi sidle awu3. 3. Ukwazi ukuthi ube nenhliziyo edelayo into for omunye umuntu. Ileyo inhliziyo kaNkulunkulu. Ile inhliziyo athi uNkulunkulu asibe nayo, sithandane singabantu, uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Konke uzithandela kona wena, umthandele nomunye umuntu. Konke ungakwazi ukuthi uzithengele wena nomunye umuntu umthengele. If ungakwazi ukuthi uzithengele wena ama-chips amakhulu, then nomunye umuntu ungakwazi ukuthi umthengele ama-chips the same way. If ungakwazi ukuthi uzihlenge wena ngendlela ongazihlenga ngayo, then nomunye umuntu ungamenzela the same thing the same way. So umoya womona nongabi nandaba nomunye umuntu uvela kuba umnyama abantu baNkulunkulu. It's the character of the devil. Character kaSathane. Futhi uJehova uyakucacisa ezweni lakhe ukuthi kunabantu abangasoze bawubona umbuso wezulu and abanomona. They are one of them. Galatia chapter 5. Izithelo zenyama. Umona is written there. Because umona wenza izinto ezinkulu. Umona uyakulahlekisa, umona uyakuluthekisa. Umona uyifa lezinja. That's why ethi ungayifisi indlu kamakhelwane wakho nomfazi wakhe nakho konke okwakhe. Because the Lord understand ukuthi ngokunxanela kwakho ungaze wenze izenzo zobubi. And I just remember nje ukuthi when I woke up I was really thinking about indaba yomona. Ukufisa izinto zamakhelwane. Ukuthi it's not only lokhu uNkulunkulu specified ukuthi. Let us read it. Let's see from Exodus 20 verse 17. Ungafisi indlu yomakhelwane wakho. Ungafisi umfazi womakhelwane wakho. Ungafisi nengceku yakhe, nengcekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye okomakhelwane wakho. Ungafisi lutho komakhelwane wakho. Ungafisi indlu yakhe. Ungafisi ngisho ukudla kwakhe. Awufisi ngisho inkabi yakhe, awufisi ngisho izilwane zakhe. Ngisho imali yakhe, lutho ungafisi lutho. Ngisho izinto azisebenzisa ungafisi lutho. But you can be inspired ukuthi umbuzo uthi why wena usebenzisa lolu hlobo lo Vaseline ungasebenzisi lolu, asho ukuthi okay lolu siza ngokuthi nokuthi. And then bese uthi yazi nami ngicabanga ukuthi ngisebenzise lona. Not because ulifisile but ufuna ukuthi nawe kube usizo ngendlela engaba usizo ngayo ngenxa ukuthi nayo kuyamsiza.
They are just inspiring. They are just a motivation to you. It's okay ukuthi kube kanjalo. They're just isifundo to wena, towards wena. Indlela agqoka ngayo, yazi ngiyayithanda. Ugqoka zothe. Ugqoka thandeke. Ugqoka hlonipheke. Ukhulume nayo uthi yazi indlela ogqoka ngayo ngiyayithanda ingeke nami ngizogqoka njengawe mfana ngeke. Hayi ngoba unomona but you are motivated. But uzonoba nomona uzothi why yena agqoke kanje ave etshela ukuthi ungcono ave etshela ukuthi usile. Because uyazi vele ukuthi iyona ndlela elungile, iyona ndlela right indlela agqoke ngayo. Ave etshela nje ukuthi uhlakaniphile ukanje hleze enconya nje yena ngoba nakugqoka kanje nani. No, stop thinking izinto ezibhedayo ngaso sonke isikhathi. And abantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi yabo ngale kathi ulibele uziqhubeka ufide lo moya ukufida izinto ezibhedayo engqondweni yakho ziyahlala zizinze. Ebese kwanda ama character angekho right kuwena, kwande u-character embi kuwena. Ngaleyo ndlela umzimba wakho uyasebenziseka kubumnyama ekwenziseni izinto ezinengekayo ezimbi ezinyanyeka uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela bese iyakhula lento. Ngaleyo ndlela bese iyakhula umona. Ngaleyo ndlela bese iyakhula ubugreedy. Ngaleyo ndlela bese iyakhula kuba ugombela. Ngaleyo ndlela bese ulangazelela izinto zezwe athe uKristu singazilangazeleli. Lithini iculo lethu? Usuke uphelele uma unoJesu. Kanti ufunani kangaka wena umuntu osemhlabeni? Ngoba uphelele uma unoJesu. But if uzibona ungaphelele ke wena, noma uJesu ekhona awumfuni wena ufuna imali, noma uJesu ekhona awumfuni ufuna izinto zasemhlabeni, noma uJesu ekhona awumfuni ufuna injabulo, noma uJesu ekhona awufuni ufuna whatever ufuna ngendlela othanda ngayo, then uzohlezi uyibona ungaphelele. Kanti uJesu is the provider. uJesu ngumnakekeli. Mase sekuprovidile futhi waneliseke because ukunikeza okudingayo ngesikhathi esilungile esifanelekile. Aneliseka ungumuntu. Lento kuyibuke abantu baNkulunkulu lezi zinto soke siyibuke njengokuthi mawunikeza umuntu something. Let's say uzocela ukuthi sicela ukuthi ungiboleke u10 rand. And then bese uthi okay ngizokunikeza. Mawumnikeza u10 rand. Obviously mhlawumbe yena engqondweni yakho uzocabanga ukuthi ish yazi angidinga kahle u10 rand kuphela yazi ngidinga kahle u20 rand nokuthi. Engqondweni yakho uzothi hawu cha waze wangabonga bo. You know that feeling ozoba nayo usumnikezile imali kodwa ayina uhluleke ukubonga. Uhluleke ukwazi ukuthi yazi le mali lengaba kayitholanga kahle. So kufana nawe ke. Awubongi kuKristu. Awubongi kuJehova esekunikezile konke okudingayo because awulali ungadlili wena. Unekhaya wena. Once in a while makuphela inyanga uyajabula wena mase uyithengela leyo shwama yakho. Once in a while uyajabula wena mase usuyispoilele ngendlela oyispoila ngayo. So why singaneliseki abantu baNkulunkulu? Why umona siwuvumela ukuthi usengabe kangaka? Asingabe nomona ngezinto zabantu. Singabe ngomona izinto ezizomakhelwane bethu. Singabe nomona ngezinto ezikude nathi. Ngoba zokusenza lemoya lo ukhule mase ukhulile uzosenzisa izinto ezinzima. Uzosenzisa izinto ezingekho right, uzosithakathisa. Uzokwenzisa into ongayithandi nawe bese kugcina kulimala wena egcineni kosuku but aneliseke ngumuntu onakho unakho ongenakho awunakho. Okudingayo uzokuthola. Ngoba ke kuthiwa yonke into uma kungeyakho nje izokulandela ize ikufice. The fact that eyakho izokufica ngisho kuthiwa ukephi, izokufica ngisho ulele. Izokufica uhambe, izokufica ngisho kwenzakalani. Kufana nemsebenzi. Uma kungowakho, I'm telling you umsebenzi ukufica ngisho ulele athi umuntu hayibo vuka kuyaqashwa endaweni ukuthi. Ungatshela ngisho umuntu ukuthi ngidinga umsebenzi. Why? Because it's yours vele, it's designed for wena kungokwakho. If kungowakho lo mshado uzokufica ngisho usuna 45. Because it's yours. Ungawulandeli uhamba udlisa abantu lana. Ingane zabantu. Ngenxa yomono ukuthi ufuna manje. And umona yazi into uyifuna manje. I want it now. Just wait. Linda. Ngokubekezela. uNkulunkulu ufuna lokho. And leso isithelo sakamoya esingukulinda, esingubekezela, nokuzithiba, uzi avoid izinto eziningi so that izibusiso zakho zizokwazi ukuthola indawo zifinyelele kuwena. So abantu baNkulunkulu umona efale ezinja awuyona inja ngithi wena so ungabike nomona. Awukhokheli but uyabulala. Do not seek to die ngenxa yomona but phendukele inkosi ngaso sonke isikhathi ukhonze uJehova umdali wezulu nomhlaba. Inkosi nje ibe nani, busise kakhulu. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda kakhulu isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele.
nje ngidlulisele imiyalezo nakwabanye bathole umyalezo weqiniso nokuphulukiswa. Hlezi nazi futhi khona nje imiyalezo futhi nakwenza inkundleni zokuxhumana ezinye okungu-TikTok Lihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba Wendy Mzobe. Inkosi nje ibe nani inibusise kakhulu manje uze phakade. Amen.